Yabona buda manje mina show clean. Thula msi. Ya, into eqondile. Awu 10 seconds mkhulu. Mkhulu 10 seconds. Lento kumele fast. Ube the fastest inkunzi in all time. Buku fast ke. Senza phezulu izibunu phansi. Yakhali. Ibo. Indoda. Baba, asambe lo muntu uyithathile ifoni uhambile nalomhluzi wakhe. Uyithathile ifoni. Hayi. Ndoda sesinama bulletproof ke manje azisho. Bedford. Ayakhala-ke manje. Oh. Ifungu ngomageba ngisho sikhwama nasesikhwama bayaphakamisa ikhwali njitho ngena kuhlehle crew izinja simbiza ngokhoku repumba mbatha ngeflu amehla mnyama umambo qobu ngena kudebiswa amakhala wasinyukona ukushaya ikhanda ogele bamculo kwekhwa usikhotheni ohlelekile nento zakho ifeze hlelo ulovo thuliso kwezibu ukona uhlalo usukhukhwini wamshikisha ufake esuni empini ifese uqonda ngqo umjitho ohluke kunathi sonke akayifafazi nombolo ungena bamena iswelovo kubamba unciphi kokwe-ice uyasabeka kekho fithi ukuthi unalephi engabheli wamthathela ukufuna kuthola ikheve engaphuze engabhemi ibhaki egqitshwe emini zisosha liphele empini usinika phela indlela kufa Kanti nifunani? Ifoni baba, ifoni. Hey. Yabo manje. Uzwani? Initiating the anti-fart syndrome. Hey, sikafa phela. Hey. We are the undefeated. Dream superhero. Boys are poisonous. They call me 10 pack, cause I'm 5 times better than a 2-pack. Yeah, I am dope, dopest. Soonest. I need you gaggest. Hide your girl when you see because. Hide your girl when you see. Cheers. Sure. Uyisela ukuthi ufisa ama-chips uwashisa kanjani ngicela uzipho. Ayi la ngizabe ukhala mfisa ngeke wathatha. Sure. Shit. Awubukhala ngicela shit.